eZimbabwe. Ngake ngaba nayo intombi engangiyithanda. Kanza kwethu anginimekelele nginamukelele channel Maswidi Mina Production. Mangabe uqala ukufika wenze isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe maqedwe wale video. Ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Kanza kwethu njengoba besithembisile ukuthi sizoyenza i-follow up ngodaba lokaPhakile uMthakathi nentombi yakhe yaseZimbabwe ebekade ke isitrenda indaba yakhona izolo. Cha, namhlanje ekuseni mhla ka-17 May 2026 kuyisonto uqinisekisile uPhakile uMthakathi ukuthi cha ngempela iMaswidi Mina Production ibiqinisile ngodaba lokuthi kwaba naye waseZimbabwe ayekade ke bambisene naye, kodwa uthi sebahlukana naye lo waseZimbabwe yize noma ayekade ke emthanda, futhi ukuthi noma kunjalo inkosazane le yakwaDube ayekade bambisene nayo yona yayinawo amaphepha ayigunyazayo ukuthi ke ibe lapha eSouth Africa, futhi ke uthi noma kuthiwa basathandana namanje pho kunani, ngoba uyasho nje ukuthi uma ngabe wena uthandana nentombi yaseZimbabwe ithathe uzoyihlalisa la eduze kwakho uyilobole uyenzele konke. Uma ngabe wena ntokazi uthandana ke nensizwa yaseNigeria, hamba phela uyohlala khona eNigeria. Ngicela ukuthi ke silalele ivideo simuzwe ekhuluma lolu daba. Bulawayo ngabe kanjani lo ngasiphela kanjani lolu daba kanjalo? Okay, okokuqala nje sicela ukubonga abantu base South Africa ngesupport. Ngicela ukunibonga nonke abantu base South Africa ngesupport. Kuhlale kukhona ukuthi uma usebenza wenza into ephilayo, kuhlale kukhona labo abangabathakathi abathandazela ukuthi kungathi ngonakala lokho okwenzayo. Kwesinye isikhathi kuze kwenziwe ngisho yibo labo osuku usebenza nabo, hamba nabo. Kube yibo abanomona. Kwesinye isikhathi phela abanisebenza amandla walingana, kuyenzeka ukuthi nenze into eyodwa, niqashwe umsebenzi owodwa, nihola imali efanayo, nibheke endaweni eyodwa, nifuna into eyodwa, kodwa manje amandla angalingani. So kokunye uthola ukuthi kwabona labo abantu osuku usebenza nabo, abanye babo bagcina sebenomona. Bese kuba ngabantu ke nje okungafanele abantu besethusi. Ningalokuthi nethuke abantu base South Africa bahlukene phakathi ngalento yabantu bokufika. Khona bayesekayo ngisho abaholi siyababona, abanye benza njalo, abanye baqashile, ngisho amakhosi ayithulele njalo nje. Angaze ngibe nomfazi eZimbabwe, angeke ngize ngibe nomfazi eZimbabwe. Ngake ngaba nayo intombi engangiyithanda, kodwa ngabona ukuthi hayi angeke kulunge, mase ngihosha inyawo. Futhi ngaphambi kokuthi leyo ntombi ngikhulume nayo, ngenza isiqiniseko sokuthi ngibuke ukuthi izinto zayo zokuba la ezweni ziqondile yini. Angifuni ke ngoba mina ngithi mase ngehlukene nomuntu bese ngiba bitter, bese ngihambe ngenza izinto ezirong. Kodwa uma ngabe kuqhubeka kulokhu kuvela izinto ezingezinhle kanje, kuzofanele kube khona izinto engiyivezayo ezubufakazi bokuthi ngempela akuyona i-relationship eyake yaba into eserious. Kwaba kuyi-relationship nje ukuthi mhlambe umuntu phela umthanda uya ubuka ukuthi ubheke khona. Uma ubona akabhekile la ubheke khona, uyayihlehle njengendoda, uhlehle ngendlela futhi enhle, akho nzondo, akho lutho. Kodwa futhi ukube kuthiwa phela mina ngivikela abantu bokufika, ukube kuthiwa kukhulunywa ngokuthi kanti uphakela sonke lesi sikhathi nje evikela abantu bokufika, ingoba unentombi eZimbabwe ngoba kezwakala. Nangale kwalokho ake sithi wagana ke lo muntu, engane ngabe uganile phela. Ake sithi ngabe wagana, ngabe uganile. Yikho sithi umuntu othanda umuntu akayi lapha athanda khona. Nathi abantu esibathathile balapha bakhona khona. Nginabo abafazi, mina anginayo umfazi waseZimbabwe, angeke ngibe naye futhi. Sibuka usondele usuku bangomhla ka-30 June 2026 umile awujiki abahambe. Ziningi izinto ezizokwenzeka ngomhla ka-30 June, kodwa bengicela ukuthi abantu bokufika bengawulindi umhla ka-30 June, bona abahambe ngoba akuqondene nabo kakhulu. Siyathokoza.